Izindaba zeSjikijiki FM neYellow Body. Nqampo gabanxa kwehora lobuxoki. Usheshe wabanjwa uMr Snake wakwanyoka ngenkathi eyohlasela uMr Mouse wakwaGundwane emzini wakhe endaweni yaseSikhotheni. uMr Mouse ubesebaleka waze wayongena emzini wakwamakhelwane wakhe ongashadile. Ubese kuthathwa isinqumo sokuthi uMr Snake athole isijeziso sokunikela kuMr Cat uba ambhubhise. uMr Mouse ubesefuna ukuzibonela yena mathupha ukuthi uMr Cat umbhubhise ngempela yini uMr Snake. Ubesehamba uMr Mouse wayobona uMr Cat wamthola ephethe istress sendlala phansi komthunzi wesihlahla sejoye. uMr Cat ubesekhiphela istress sakhe sendlala uMr Mouse ngokumbulala. Ubeseshona uMr Mouse washiya umsimbana owodwa oyintandane. uMr Mouse uzongcwatshwa emva kwendlu emva kosuku olulodwa. Bamenywa bonke abakwampukane ukuthi bazonandisa ngokucula uye ngesikhathi somungcwabo.